Tshela ukuthi ufuna izinto zami. Sure, askis. Sorry. Ngeza abantu bafuna ukuleft namhlanje. And angikubuzi, ngiyakutshela. Kodwa Bhoza. Yendoda, awuhambi uyokwenza isibani. Futhi akusuka la. Mina ukuthi ngifonele uMahlangu, ngimcheck, ngimazise phela. Ayikwazi, ayikwazi, ayikwazi. Hlangu. Order. Makhosi, makhosi. Order. Makhosi. Ngiqinisa manje. Azilile makhosi. Ngiqinisa madoda. Azilile makhosi. Azilile makhosi. Funa ukubona isithando sami, yeah, eMpumalanga. Ngifuna ukubona ulavi wami, yeah, shona malanga. Ungabayeki basixabanise, yeah, wena malanga, wena malanga, wena malanga, wena malanga. Ngifuna ukuba nawe, yeah, wena malanga, wena malanga, wena malanga. Ngifuna ukuba nawe, yeah. Sibari. Ah, Sibari. Ngizamile ukufika la ngokuphazima kwelihlo, Sibari. Ya, mara ke sengila. Ya Sibari, kunenkinga la. Kubuhlungu kuphi, Sibari? Sibari, ngicabanga ukuthi umntwana ulahlekile. Ulahlekile. Yini ekwenza ukhulume njalo, Sibari? Maybe le kwa Eat and Sleep kadlawulala uyokubona umama wakhe. No, Sibari, umakhe khe ngazama ukumthinta, ngimtshela ukuthi akhange ngingambona soloko akhambileko. Ngigcine nini? Izolo kuseni khe sathi ukuxoxa xoxa mina naye. Mara solo ngimgcina ngawo. Ya. Sibari, azi ngibabona. Ya. Asigcwale indlela, sikhambise umzungu. Ya. Alapho ngikuzo Sibari. Lapho isiphuzo. Ungawari Sibari, sizomthola. Ya. So, wena wena awumboni lo shit. Ngiyathoma nokumbona mina lo muntu. Hayi man, ngicele kahle nje yami man. Ah, serious mfethu, mina zange ngike ngihlangane nomuntu okanje. Yabona sigogo, mangathola ukuthi nje nawe uhlangahlangene nezinto lezi zokunyamalala kumntwana ekhaya. Nja yami, nja yami. Ah, serious Hey. mfethu. Cala, cala Nja yami. mfethu man. Ngizokwenza into enye, ngeke uzuncanywe nawe. Ngeke uzuncanywe. Angimazi umuntu. Mina angibereki ngalezi zinto. Ya, mara mangabe mhlawumbe u-involve nawe ekulahlekeni kwakhe, uzongithola kahle nja yami. Sitholana kahle. Ah, mara angiyazi le ndaba, serious mfethu. Mina angizenzi lezo zinto lezo. Ya, iplan ikhamba so ke madoda. Ya. Ngambona umuntu mara la. Ngimqalile. Hambe. Ngicabanga ngenzakalani ngayo. Ufile man. La. Senzeni maye? Uma sijame simcheck yabo. Simcheck. Ya, ifuna simcheck. Yebo. Athi simbone kwenzakala. And uthulile. Phambili man. Umsebenzi lamasilela. Kade bangalilele thina. Ya. Mara into eyenziwe nguMasilela le mina ngayithandi. Futhi Masilela uzodlala i-King of Fight. Liyamazi Terry. Yabona nami wena mhlolwana lento engingayithandanga. Safuna ukumhlaba amajebje. Umuntu loyo ngibamba kuhle maka-ofile. Hlala naye phansi. Emhlalisa phansi maka-ofile. Kama umdike lapha sentweni ufuna usikhiphe entweni. Hlala ofile njani abashaya isipani siqeda la. Hayi, bozophinde ubuthole. Wazi kabi Bese lo ngisabulela saqela kuzofuna ukuthi ngijebje. Masilela kumbona ukuthi uyamkhanuka. Ngimkhalele lo muntu. Mara into le mina iyangijabulisa, iyangijabulisa. Man to man. Ngibone noBodla naye. Eish Mbodla, Mbodla. Hey, nachiselwa, hayi nachiselwa, hayi nachiselwa. Hayi mina inhliziyo ngiyayishaya. Uyangazi na. Ngibone kuhle. Nabafana abakabaphosa. Hayi baphosa umfana khona ngiyamfuna. Ngiyamvuma. Hayi ngiyamvuma umfana. Umtholaphi lo mfana? Umtholaphi umfana ogijima. Hayi lesibamba usifundele. Hayi ngathi usifundele. Hayi usifundele. Hayi ngiyathola usifundele. Njani sithando sami? Ngiyaphila njani? Ah ngiyaphila. Uright na? Ya ngiright. Ilanga lakho lo njani? Angisho usesami salahlekile manje. Angiphathi kahle. Eish, ngixolisa ukuzwa lokho esithando sami. Endlini mara nisese right khona. Eish baba nginaye yazi ukhathazekile. Akasi right. Yazi bengicabanga nesithando sami. Kungaba njani mara mangakhiphela kunomunye uguy bathi nguma-boy production yabo. Thengisa ama-chips nje amnandi. Kungaba njani ngikhiphele lapho sele sithola nama-cold drink kube ngimi nawe nje ngamalanga wami. Okay, akunankinga. Yabo. Serious? Yeah. Okay, cela sikhambe. Hug isithando sami. Cela sihambe. Tuesday, washayi Wednesday, engafoni ayoshona malanga, ngingambona udale wami, ayoshona malanga, ngingambona udale wami, uthola umsebenzi eWitbank. Uhambe Tuesday, bashaye Wednesday, engafoni. Ah, mfowethu. Awu impilo. Ah, boy production. Hola. Ah, uyazi mfowethu. Mehlo madala. Ah, ngikhona mfowethu uyazi. Eh. Ah, mfowethu. Lambekile. Lambekile mfowethu uyazi mfowethu. Sekukuzula mfowethu. Na mfowethu lethi ngongishayele lethi kota for mama mfowethu uyabona. Unomala ngikhalela ikote emalini. 15 rand. Okay, athi ngimenzele. Fast, fast, fast. Sengiqedile mpilo mfowethu. Ah, mfowethu. Ngiyazi ngizothelela masosi. Ah, mfowethu lapho noma ungazithelela mfowethu uyabona. Okay. Uyayihle ibarbecue nomalanga. Yeah, you're right. Okay. Awumpilo indoda yena udla wonke umpilo. Ah, uyazi mfowethu indoda ayikhethi. Ayikhethi indoda. Hayi. Angabe sibobani thina sokhetha. Hey, mfowethu. Eish le la siyabuswa kuyashisa mfowethu yazi. Shisa kakhulu mpilo nayo tshintsha. Ngiyabonga mfowethu. Mpilo Ya, nomalanga. Siyabonga mfowethu yazi. Ah, lapho uyibile mfowethu yazi. Ah, ningalambi ngikhona. Ah, ngeke salamba ukhona. One day sopopa. One day sopopa. Uyazi mfowethu. Yabona ke mama bheke msinawe njani. Yihle nje ungakatholi ukuyibona uyabona mina. Manje nabe bangitshela la. Yeah. Ngoba uthi uyochecka iphara lela. Ngikhela ngibambe inkunzi ucheck. Ah, babe, lo engakustress cool yazi lo. Yabona ngabe bekunguye, bengekho aza relax so. Like u relax too much. Ngendlela relax ngayo, relax too much. Ah. Check, ish kayilo siphethe yazi ku Facebook. Yo, Kanti wa mo tseba motho? Yeah. Wayibuza. Hayi ngiyabuza nje. Like ugayi besifunda naye. Yabona? So bekanesitayela sokufihla igama lakhe elinye belithoma ngo-N so asagcina sesimuphi igama sithi ah ngu-nameless. Nameless. Yeah. Kambe linjani lo? Ah baby yazi izinto zakudala. Oh. Yeah. Ah, igama lakhe nguNhlanhla Sokusizo. Oh hayi asikhohlwa ngaye. Yazi kuqinisile. Ka o nyaka vele gore ke batle ke moya. Bekuzohelebha vele ukuveza isithando sami. Uyazi like ukuhlala nje wish kwenza ukuthi ucabange khulu. Akwanje as enjoy. Mnandi marekodi akho. Yeah, imnandi. Yeah, eish nami ama-chips amnandi yazi. Alokhu bekufuneka yazi. Ngcono ngishone phansi ngithi ukuthoma phansi lo ngihleli phansi ngivele kubonakale nami ukuthi ngiyikuthi ngenza noma yini ngibona udali wami ngiphele neminyaka ngingabona udali wami ngiphele neminyaka. Awe boza yami. Esa correct 6 makhathi ngikipilize ki imusbuda. Yeah, imintswere yakho boza yami. Nama yini ngibaphethe labantwana laba. Shoto yi-one mara akuseseyinkinga la bona okadingayo nginabo. Naba labaphuma amafinyini. Bangikwatisa enhlele. Bashanga wani khipha lamazinyo. Bazongikwatisa nina. Bekho wabini la. Tap. Yeah, boza yami, staff sakho si-on wena relax. Mina ngizokugadela bona. Ngangithola ungafi. Nanso. Ngazongikwatisa nina. Shana obaba benu. Batshela ukuthi beze la. Angazi ukuthi maye ngeke basanithola senophuma kanjani. Ngoba maye nina niyahamba, nimali, ninyuku nina. Sahle mali makhathini. Ya ukuthi mina boza yami mina njengentabi yakho ngeke ngidisappoint. Igama elingibone Samuel. Belibona kuphi mama? Jerusalem ngoba ufuna izinto zami. Sure, sorry. Incwadi zakhe, incwadi zakhe. Siphi zona? Okay. Ya, nali sengilitholile, ngilitholile. Warrant Officer Mathibela, hello. Ngakusiza ngani sisi?